Wozani simfuneni uNkulunkulu sisanokumthola. Nani niyabona ukuthi ezweni njani mihla namalanga siyona wozani. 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 Wozani simfuneni uNkulunkulu sisanokumthola. Nani niyabona ukuthi ezweni njani mihla namalanga siyona wozani. Uthi omunye kahle insizwa. Somfuna kanjani omunye umuntu singakayitholi kwathina thina sisafuna izibongo zethu sazalwa ngabo baba bazizalayo sebebalekile. Ongcono hambe kulabo abanezibongo mhlambe bazovuma bona. Ngidlulela phambili makhosazana naze nabahle. Asimfuneni uNkulunkulu sisanokumthola. Nani niyabona ukuthi ezweni njani mihla namalanga siyona wozani. Bathi kahle bhuti. Sina sisafuna lamadoda ahamba nomntombi bethu ngaphansi kwegama lothando. Ongcono hambe kulabo abathandwayo mhlambe bazovuma bona. Yimi loya ngidlulela kuloya. Hawu mnewethu. Cha. Asimfuni uNkulunkulu sisanokumthola. Na uyabona ukuthi ezweni njani mihla namalanga siyona woza. Uthi kwayena uNkulunkulu uyahluleka ukuxolela uSathane. Manje mina uzobungisolani mangizonda umfowethu ngokuphumelela kuqala kunami. Mawugcina ngokumthola uNkulunkulu, umtshela ukuthi noma indodana ingasehlanga akasehlisele impendulo ukuze kwenzeke intando yakhe la emhlabeni. Sicela sicacisele ukuthi sikhonze bani uJesu namadlozi ngoba uthi singazenzeli izithombe ezibaziweyo. Inkinga thina sikhuliswe ngemsamo manje asikwazi ukweqiya lo zabazali ngoba kubuye kusho yena futhi ukuthi hlonipha uyihlononyoka uzinsuku zakho zande ezweni. Akasinika amehlo ukubona okungaphesheya sikwazi ukuhlukanisa phakathi kwabaprofeti bamanga nabathunywa uyena ngoba ziphelile imali zabantu bevele beyihluphekela. Ngabe ngiyahamba nawe siyomfuna kodwa ngisahamba ngibheka amazwi engizoqinisa ngayo isalukazi thizeni esiphuca umzukulu wasimali maqede wadlwengula. Ngoba nezinto ezenziwa abantu kule insuku ngenxa yemali ishaqisa igazi. Makwenzeka nibokeni isikhiphela umdlalo kumabona kude lapho umuntu omnyama ehlupheka khona azafe ngoba thini yona impilo esiyaziyo leyo. Imloya ngidlulela kuloya ngibona owesifazane ongaqokile ngimnika okwami engigqokile ngithi kodwa dadewethu fihla usasami ngisho ihlazo. Uthi ngiyathuka mawungisiza umakhale ekhukhwini ungawukhiphile ngoba kule insuku senisizela ukuthi niyongcenywa ngathi ezinkundleni zokwexhumana. Mina ngisalisabi ihlazo ngoba wesilisa mayikulandela usuke engafuni uthando usuke efuna izicubu zomzimba angithi kule insuku sesiphila emhlabeni wabathwebuli. Oyazi kangcono impilo uzokutshela ukuthi kungcono ukushaya umphakathi kunokushaya umhlaba. Namadoda ngwazi amagwala esabukulwa nendlala manje yiphi lebhushi sibaxhasa ngezibindi zokuthi bashaye mase beyasibulala. Mina bengazi siyimbali zezwe pho nithi asiqhakaze kanjani mase sivuna singakatheli nokuthela.
Akuboka ungizwela ukuthi ayikho yini imqashe ejele. Ngiyasola izinto seyijikile. Ngenze ukuthi ithine sesiboshiwe la ngaphandle ngoba akwenzeki uma ngihamba ngingamboni umbulali kadadewethu kumnandi ehleka. Kwesinye isikhathi umuntu uyaba nomthelela ngokuqhubeka kwalensambatheka. Mina ngazi indoda ibishawa umfazi. Yathi mayiyobika amaphoyisa ayihleka namhlanje igwetshwa udilika jele ngento ibingagwemeka. Ikhambi lengculaza banalo labo. Inkinga mabengalikhipha basaba ukuthi uzokwehla umnotho. Usiyabona ukuthi ukugula okusiphilisayo. uNkulunkulu uthi sakhiwe ngomfanekiso wakhe. Makunjalo ngempela phela akasinika ikhambi lokunqoba ukufa sikwazi ukuvusa esibathandayo. Wathi ngeke asinike umthwalo ongaphekwa amandla, kodwa namanje sisahluleka ukuphila ngaphandle kwabo. Sibancane kunezimo esibhekana nazo. Besicela iBhayibheli liqalwe phansi. Asilwi nalo, sinenkinga nabaphathi balo, basitshela okunye bona benze okunye manje thina sisazi. Babengekho yini abayibaleni insundu, ngibona ngayibona incwadi kaZwane noma uMthimkhulu noma bona babengenazo. Enginesiqiniseko sakho nje ukuthi umkhuleko uyasiza. Futhi ke thina singenayo imoto ngeke siyeke ukumdumisa. Ngabe ngiyahamba nawe siyomfuna. Inkinga ngizosuke ngibuya amathuba omsebenzi esephelile evele indlala. Manje nawe uhamba ushumayela izwi lomfela ndawonye. Qala ungikhombisa umbala omnyama kwiRainbow ngaphambi kokuba ungitshele ngobumbano. Yimloya ngidlulela kuloya. Ngibona izingane ezincane, ngibona enye iphenyo sweet iphinde iphuce. Ngithi mina hayi uNkulunkulu akakufuni lokho. Uthi kushuthi kwayena uNkulunkulu uyakwazi ukwenza into emxakayo ngoba mina uke wangipha abazali waphinde wangiphuca. Ngathwala izandla ekhanda khona lapho ngathandaza. Ngathi mdala abantu bakho bayakhala, bakhala ngezinto eziningi ezahlukene. Abanye babuza ukuthi kuyenzeka yini wena udala umuntu umdalela ukuthi ahlupheke. Abanye bathi kanti uphendula imithandazo yabanjani. Kuke kwavuleka isibhakabhaka bekuyingilosi le yamangicabanga. Uthi uMoses wasebenzisa induku ukukhipha abantwana bami eGibhithe, nani sebenzisane nakho ukutholeni ngenakho amahhala ukucabanga. Ninjalo nje nithandaza kabili kathathu niyeke. KuJohn khona indoda yabekezela iminyaka engama-38 bekuyini kunini ukubekezela iminyaka engama-20. Umthandazo uyafana nengane esesiswini kunina. Mhlawumbe mayingazalwa ngenyanga yesithathu ngafika ngaphelele. Kanjalo ke nomthandazo. Mangasheshe nginiphendule ngenzeka ningayitholi zonke izibusiso zenu. Kanti nawe ngabe ukude kabi nempilo. Inkinga uyiqhathanisa nabantu abenzelwayo emakubo. Umdala mawungaka afunda ukwamukela isimo. Kanti ugadeke. Abantu abalifuni iqiniso. Khona bathi bayakholwa kodwa bayashesha ukudinwa uma ubabuza ngami. Othisha bakho bemetha bakutshela ngani ukuthi obokhuluma wabala amagama akho. Wozani. Wozani simfuneni uNkulunkulu sanokumthola. Lani niyabona ukuthi ezweni nginjani mihla namalanga siyona wozani. Ncedi.